Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Ngegama likaYisebeni indodana nomoya ocwebileyo. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise. Uzolene ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thando zami ngifisa ukuba sifunde encwadini kaIsaya umprofete, isahluko sokuqala, ivesi ye10 kuze kube ama20. Yizwani izwi leNkosi nina babusi baseSodoma. Lalelani ukuyala kukaNkulunkulu wethu nina bantu baseGomora. Inkosi uNkulunkulu ithi, gezani nihlanzeke, nisuse ububi bamacala enu emehlweni ami. Yekani ukwenza okubi, nifunde ukwenza okuhle. Nikhuthalele ukulunga, sizani abahlushwayo. Nimelele izintandane, nivikele umfelokazi. Bese nizake sibonisane, sikhulume ngakho kusho inkosi. Nakuba izono zenu ziyibovu tshebu, ziyakuba mhlophe njengeqhwa, noma zimbovu njengegazi, ziyakuba mhlophe njengoboya bezimvu. Uma nivuma ningilalela, niyakudla okuhle kwezwe, kodwa uma ninqaba ningeyisa, niyakubhubha ngenkemba, kusho inkosi uqobo. Eyithandwa zami, ngiyayithanda le nkonzo. Yizwani izwi leNkosi nina babusi baseSodoma. Lalelani ukululeka kukaNkulunkulu nina bantu baseGomora. Gezani nihlanzeke. Uyazi kunenkonzo evukayo kumina ethi, nangu uNkulunkulu ekhuluma nesizwe sonke. Nangu uNkulunkulu ekhuluma nababusi. Uyazi kwesinye isikhathi khona leli phutha engithi siyalenza. Athi umuntu, we mina ngiyakholwa, mina ngiyasonta, mina ngenza konke okuhle okufunwa uNkulunkulu. Anake inkonzo yakhe, anake impilo yakhe, akhohlwe yilaba ahlala nabo. Manje kuyavuka kumina ukuthi kungenzeka yini uNkulunkulu abize ubungcwele bomuzi wonke. Uyazi ukuthi angikhulume nalabantu abathi ngizophuma mina ngesontweni, osalayo uyoyibonela. Ngoba akuve kulula ukuthi we hayi mdala naye uzoyibonela. Sikhohlwe inkonzo ukuthi nabo babizelwe umusa kaNkulunkulu. Yazi lento masiyithatha siyibhekisisa, uthi uNkulunkulu esezobhubhisa iSodoma neGomora, akabakhethi abantu. Ngoba kakade uAbraham bethe uma inkosi bekhona abawu-50 usazobhubhisa, nathi Jehova cha. Athi 40 athi cha. Athi 30 athi cha. Athi 20 athi cha. Athi 10 athi cha. Ekugcineni bonke bazolinyazwa ukungcola kwabantu. Yazi ngiyayithanda lento. Uma siyibuka lento ngesintu, kulaba abaphila isintu, kulaba abaphila amakhambi, kuyaye kuthi emakhaya makukhona ogulayo noma umkhuhlane okhona, kube khona izinto ezithi sonke thina esisegcekeni sizozenza. Uma kushoniwe masiphuca amakhanda sonke,
sowaphuca. Masifaka inzilo sonke sizoyifaka. Uma kuyophalazwa, kuyogezwa sonke sizokwenza. Ebese ubuka ubuhlakali besintu abaqondayo ukuthi ungcola koyedwa ungcola kwethu sonke. Ukulimala koyedwa uNkulunkulu kunena ishoyo uthi uyakuyishiya izimvu ezingama-99 ayobheka le yodwa. Ngoba uyaqonda ukuthi ungabi khona nokungaphili kwale eyodwa kuzoba nomthelela. Bathi abazi kangcono, one rotten potato can spoil the whole bag. Zambane elilodwa libolile ngabolisa wonke. Kanjalo nokungcola nesifo nokufa nokuhlupheka neziqalekiso kungangena ngomuntu oyedwa. Kunemizi esiyaziyo thina. Ingane zakhona iphenduke zaba ama-Illuminati, ingane zakhona iphenduke zathatha uSathane zama-Satanist, ingane zakhona iphenduke zaphila impilo engayifundanga la ekhaya. Kwacakeka wonke umuzi. Kwaginqika imoto, kwaphela imisebenzi. Ingakho ngiyikholelwa le nkonzo ekutheni asihlanzeke sonke. Bebehlakaniphile abazali bethu mabethi mangiphuma ngesontweni wonke umuntu uphuma uyangilandela. Athi umnyango wakwami uzole ngingidi, akekho uzokhala, akekho uzolala futhi. Le nkonzo uNkulunkulu ayiveza namhlanje. Inkonzo ethi asibuyeleni emuva. Ngamshiye ehleli phansi. Nasendaweni yokukholwa. Nasikhona inkonzo esiyisabayo. Inkonzo yokutshelana amaqiniso. Siyisaba le nkonzo yokuthi emne wethu awubonile ukuthi usungena ehlathini. Siyisaba le nkonzo yokuthi dadewethu awubonile lokho okwenzayo kuzokulimaza. Siyisaba le nkonzo yokuthi mntanami le ndlela osuyithathile ayihambi kahle. Ngoba kusho ukuthi thandwa zami abantu ababoni ukuthi sisenkingeni. Abantu ababoni ukuthi lokho esikwenzayo kuyasilimaza. Inkinga yabantu bayesaba ukusitshela amaqiniso. Abanye bancenge ubungani kuneqiniso. Namhlanje uNkulunkulu usibizele inkonzo ejulile. Uthi uNkulunkulu asihlanzeke sonke, uthi uNkulunkulu asigezeke sonke. Ukuze uNkulunkulu akwazi ukwenza umsebenzi omuhle, othandekayo noncomekayo. Uthi asiyeke ukwenza okubi, sifunde ukwenza okuhle. Sikhuthalele ukulunga. Yiziphi izinto la ekhaya thina eseyiphenduka umkhokha? Sekujwayelekile nje ukuthi hayi vele la ekhaya thina ukuthi asikwenzi. Vele la ekhaya thina kuyazi ukuthi azizwani nezinto ezukuthi. Kodwa musu uyibhekisisa kahle lezo zinto ziwukufa uthina. Uma sesiyicubungula kahle lezo zinto ezimpilweni zethu ayikaze zasiphilisa. Ngiyithanda le nkonzo uma ethi uzani sibonisane sikhulume. Khosoka ngena sithi akekho umuntu ongakwenza amaphutha. Kodwa ohlakaniphile uyayaleka. Ohlakaniphile uyakhuzeka. Ohlakaniphile uyafunda ngamaphutha abanye abantu. uNkulunkulu uzani sihlale phansi. Lento ingenza mina njengomuntu ngizibuza ukuthi ngiyakwazini ukukhuzwa ngilalele. Ngiyakwazini ukuba ngilulekwe bese ngiyaphenduka. Abanye bethu balinyazwe yinkani. Abanye bethu bashawe izinto bese ngayiboni kodwa beyibona abanye. Abantu abesikhombisa sanqaba sathi ubani wena ongatshela mina? Unani wena ongazi uzotshela mina? Abanye bethu bashawe inkonzo ukuthi vele mina ngcono, vele mina ngifundile, vele mina ngihlakaniphile. Sakhohlwe ukuthi indaba kaNkulunkulu ayihambi ngokuhlakanipha.
Akwahambi ngokufunda, ayihambi ngomngcwabo. Athi bheka, ngiyakubonga Nkosi uNkulunkulu Somandla ngoba uthathe okuligugu wakufihlela ihlakaniphi nezazi wase wambulela abantwana abancane. Ithanda leyo nkonzo. uNkulunkulu Somandla benathi asibuse sasivikele, angasikhanyisela sinikeze amandla nomusa nothando negrasiya lakhe ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo.